Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe kwi-channel kaBuPastor Weningi, Pastor Wezwe. Sibheka udaba lwamaphupho njengenjwayelo. uNkulunkulu akakulonde kubusise, akuvikele la ukhona njengamanje. Sibonga ukuthi ubheka lo mfanekiso oqoshiwe. Subscribe ku like ubese uba ke yilunga leli channel eliqavile. Qinisekisa ukuthi ke uyanikela uma unawo amandla ufisa futhi ubone i-channel ithuthuka iya phambili. Namhlanje nayiphupho esilibheka elikazoleka Thobela. Kodwa kasixwayela kunenkonzo yesiguqo sempophoma eshelwa kwela umkhulu simo sezulu. Ngofisa uba ingxenye yayo ikhona ke imininingwane igcina kwale video lesicela uyilandele imininingwane zokwazi ukuthi ube ingxenye le pophoma noma isiguqo sempophoma. Uzoleka wakwethobela into morning Pastor Weningi. Ngicela ukubuza ngibuphe la ngibona kumele. Ngiyabonga ngisazophendula. La ke singakusho ngumeli kungasho into ehlukahlukene abantu abafani kodwa nginakho singakusho kokuqala. Umophuphumeli kuupha usithatha njengoluhle kakhulu uma ungumeli. Lusho ukuthi ke uzoba umuntu ovelele uphinde uhlonishwe mhlawumbe ngemizamo yakho esikhathini esizayo eseduzane. 2 umophuphumeli kuupha uhle kakhulu uma ungumeli. Lungasho ukuthi hayibo wena uthembekile noma ubhekana nabantu ngokwethembeka. Number 3 umuphupha umeli kuupha uluhluma ubona ummeli. Lusho ukuthi lindele impumelelo nokuthi mhlawumbe usukuzolithola usizo lokwesekwa nakuba ke lungashe lifike mhlawumbe nembandela. Number 4 umuphupha futhi umeli kuupha oluhluma ubona ummeli. Lungasho ukuthi khululeka ngoba ke ukhona umsindisi futhi ungakuwe uzokumela ngesikhathi seyilingo lezivivinyo ezizayo. UmaHebheru 8:6 kepha ke kalokhu unikiwe inkonzo enhle kakhulu njengalokho engumlamlelo wesivumelwano esihle ekakhulu esimisiwe ngokwezithembiso ezinhle kakhulu. Lana kukhulunywa ngoJesu Kristu ukuthi uwummeli. Kaningi iBhayibheli uJesu ulimchaza njengommeli njengomlamleli wethu. Number 5 ngokwesintu umophuphumeli kuuphawu oluthathwa njengolusuke lusho la uvakashelwa yithongo elikumelayo nelikulamlelayo uma ubhekene nesikhathi esinzima. Siyabonga uNkulunkulu ke kulonde besibheka nje udaba lokuphuphumela ukuthi ngokwesintu uma ubheka udaba lommeli kuthathwa njengethongo elihle ekuyilona elikumelayo nekuyilona elikulamlelayo uma ubhekene nesikhathi esinzima empilweni. Kanti uma silibheke biblically ummeli uJesu Kristu uyena ozowathi ekumele ngesikhathi seyilingo nesikhathi seyivinyo. Kanti futhi ngasho impumelelo kungasho ukuthi uzolithola usizo oluzofika nembandela kuwena. Kungayisho futhi ini ukubuthuza umuntu ovelele ube umuntu ophumelelayo. Siyabonga. Be blessed.